omkhulu ama-spirit indlela asebenza ngayo ebantwaneni. Baphenduka izangoma. Njengoba ngingaveza abazalwane ukuthi laba futhi abane-potential ngathi uSathane uyabathageta. Befundile, bekhuluma isiNgisi, asikhulume ngaphansi kwebhayibheli. Uvele so ngoba ngehlezi impilo esesiphilayo uzwe umntwana ehayisa ukuthi mfowethu ekhaya ukuthi hayi siyamazi sizofika somlando uthi yabona kufika isangoma somlando. Babe ngachazwa ngomunye umama ngelinye ilanga wathi umntwana wakhe nabe nalo inkinga wathi mayeke wakwenza ngicela nimshaye. Manje nje wabhoka naye bebathi manje wenza nimshaye. Oh yes. Bakuyenza sathi umama uthi sikushaya. Asaqhubeka. Azala ngamanye amazwi uyabona ukuthi laba abagcina beyizangoma baya-entertaina lento. Into enye nawe ngiyazi sikhona kini isangoma enye into ejwayele ukushiya umuntu makuthiwa unomzimba omhlophe kuthiwa uma ungayenzi lento uzofa. USathane uyasabisa. Abantwana abaningi abangamasathane sibazalwane bangena bayibelaqondile athi masefuna ukuphuma kuthiwe uzofa. Ngoba umuntu uboshelwe phansi. Emgqilini uyisigqila sokwesatshiswa. Into eyenzeka abazali bakufiwe kushoniwe bona abantu beshakela bebheka le uzanywa ukufa. Kuthiwe uyodlula kusho yonke into abazalwane ngoba abantu bayesaba. Bayesaba nabashi uNkulunkulu nje bangishiye eqaleni bayezinyangeni bayesaba bayesaba abantu. Uthe omunye uthi ukuhlangana nomunye endaweni engafanele kuyona uthi umzalwane wala athi ayisaba impilo. Yini bazalwane bayesaba. Bangasekuphela ukwesaba bazalwane. Bangasekuphela ukwesaba. Yayibona lento yesaba angiyibusele nje la emphakathini. Angidingathi uphila noSikhotheni. Ngipela noSikhotheni. uSikhotheni mina ngabafunda ngaphila ngahamba nabo kakhulu. Hayi ukuthi ngisisebenza nabo. Siphambana la endleleni. Ngabanjwa nje inkunzi once eGoli. Nakhona ngizame ngithuke. Yabona le inkunzi ebanjwa la ukhisha imesi ukhisha yonke into. Ubanjwa phakanyiswe. Yabona ukuthi ngabona ngithukanga futhi mangithi ngiyalwa ngizolimala. Ngangathaba. Bantu masebebale ngabalandeli. Balandeli ekhathele. So kaningi bengizama la eThekwini kodwa bakazi utsotsi uma ngabe zokubamba uqala kucheck uvalo. Uthi kodwa siqedile. Sengimqedile. Qedile ngaye. Abazi shashisa kama bona indlela labantu lapha eThekwini ngelilanga uvela uthi nje lokwana uyahlangana lithi mashaka bashaka abona nifezela umessage ngipona likhipha lona akayizanga uvezela umessage lizikhiphela lona ngeke wazi ukumchaza bazofika emaphoyiseni ukuthi unjani ngoba uqedwe uvalo luqedile basa lithi iBhayibheli uJesu wahlanganyela khona lokho ukuzama ukuchitha benamandla phezu kokufa. Abakhulule bonke abathi ngokwesaba ehambeni kwabo impilo yabo yonke beboshela. Asiphakame simemenya.
osaboni otangele okhulayo noNkulunkulu uqonda uJesu ukumazi uhamba ukhululekile impilo yakho. That is why Bible athi Jesu uma indodana yomuntu imkhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Uyabona ngalento ukuthi kashinyana nje uhlezi uqasha akadlule awukakhululeki impela. Uyashinyana nje wena uyanqama nesithi sikunqama ukuthela udiniwe ngoba phela uma ngabakhulunywa ukuthi into yakho awukwazi ungadini leyo nto ichaza ukuthi awukakhululeki. Baningi abantu abasaboshiwe namhlanje baboshele ebugqilini bokwesaba. Izinto esize omunye kuthiwa kuyokwenzeka kanjani ngoba benze njani bayisaba. Bayikhona namhlanje noma uyedwa nje othi Nkosi nansi impilo yami nginikela kuwe kade ngingazi ukuthi ukhona. Bayithi nje Nkosi mina ngaze ngayihlanganisa impilo yami noJesu. Lithi iBhayibheli wahlanganyela khona lokho. Njengalokho abantwana behlanganyela inyama negazi, lithi naye wahlanganyela khona lokho. Athi uJohane bhekana uthando olungaka lokuba sithiwe singabantwana. Bathi izwa isazi. Bathi